Imini yesabatha ebehle kwaNgcwele. Zovula ngihlabelela 116 inkosi kusiphama kwebandla. Lithi lizwi lamagwala ayakwesaba
Amen. Isho salenkonzo sithi siyamthanda Ushembe Ongumoya Ongcwele. Today's topic says we love the Ushembe, who is the Holy Spirit. uNkulunkulu kade wabakhona emhlabeni nasezulwini. God has long existed here on earth and in heaven. Nangesikhathi so Adam wayekhona. And even in the time of Adam he existed. Nangesikhathi so Abraham wayekhona. And even in the time of Abraham he was. Nangesikhathi so Enoki uNkulunkulu wayekhona. And even in the era of Enoch he was. Kadwa uNkulunkulu thina waqala kusakhela inkolo.
ngesikhathi sikaMose. But Yahweh formed our religion in the time of Moshe. Ngenkathi uNkulunkulu esakhela lenkolo ziningi izinto owasenzela zona. When God was forming our faith system, there are many things which He did for us. Ziningi izinto owayesibusisa ngazo ngokucabanga kwethu. And there are many things which He blessed us with in accordance to our thinking. Kodwa ekwenzeni lokho kutholakala ukuthi abanye bethu abazi ukuthi benzani nokuthi uNkulunkulu bakhethile ukuthi benzeni. But in doing so, it was found that amongst us there were people who did not know what they were doing and what God had called them for. Mhla uNkulunkulu eqala leli bandla noma lenkolo wathumela abaprofeti abathathu. When God initially formed this faith system, He sent 3 prophets. Kwaba uMose nomfowabo omdala uAaron nodadewabo omdala uMiriam. It was Moshe, his brother Aaron, and his sister Miriam. Kodwa uma usuthulandela umlando kuyatholakala ukuthi ngempela umuntu owaye eumprofeti kaNkulunkulu kwakuMose kuphela. But if you study history, you find that the only prophet amongst them was God's prophet, was the prophet Moshe. Laba bantu abanye bathi bangabaprofeti ngoba babezalwa nomprofeti. Uma ubhekisisa ngathi into yobuprofeti bayiclaima ngokuthi into yakwabo. And seemingly when you read, it seems as if the others claimed to be prophet just because they were siblings of the prophet. Miriam no Aaron babe badala kuMose. Both Miriam and Aaron were older than Moshe. Kodwa uma usuthulandela umlando abuyathola ukuthi babe nganakho ukukholwa okufana nokukholwa kaMose. But if you follow their history, you find that they were not as faithful as Moshe. Lokho sikubona ngoba uAaron wathi ma uMose esaye entabeni noJoshua wasale wafundisa abantu ukukhonza izithombe. And we realized that because when Moshe and Aaron went up to the mountain, his brothers started teaching people to praise idols. Bazakha izithombe bezakhiswa umprofeti basikhonza bakhuluma yonke into ephambene noNkulunkulu kodwa lokho bekwenza behola umprofeti. And they worshipped these idols through the instructions of that prophet. Miriam wayekuclaima kakhulu naye ubuprofeti. Miriam also claimed the prophethood. Ngangokuthi wayehlangane nabanye abantu bevukele uMose. In such a way that she would come together with other groups and they would protest against Moshe. Ebesethi kuMose ungacabanga ukuthi uwedwa umprofeti nathi singabaprofeti. And she would say to Moshe that do not think you are the only prophet, we are also prophets of God. Leonto ke yaqala lapho ukuthi uma umuntu ethunywa uNkulunkulu bese kuthi abaseduze kwakhe becabanga ukuthi nabo bayafana naye. And that is when it began that whenever someone would be sent by God, those who are close to him would also think that they are like that person. Bengawusebenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa bese befuna nabo ukukhulekelwa noma ukuhlonishwa njengalo osebenza umsebenzi kaNkulunkulu. They would not carry out any task that God would instruct them to do, but they would want to be revered as the one who has been chosen by God. uNkulunkulu wayese ebeka enye indlu yabaLevi ukuthi indlu yabafundisi yabapriest. And then God appointed to the house of Levi God appointed priesthood to the house of Levi. Enye indlu wayenza yaba indlu yamakhosi njengendlu kaJuda. And he appointed the royal kingdom of the Israelites to the house of Judah. Kodwa kulendlu kakhulukazi yabapriest noma laba bantu
ukuthi bangabapriesti angazi ukuthi bayabecabanga ukuthi kuba umpriesti kuyini ngoba abazange abaningi abalandela lapha bayiphatha njengabapriesti. But to the house that was given priesthood, many amongst them did not behave in accordance to the rules and regulations of priesthood. Babefuna nje izikhundla zokuthi singabapriesti noma siyindlu yabapriesti kodwa bengayisebenzi indaba yobupriesti njengokubekwa uNkulunkulu. They just wanted to have the titles of priesthood but would not carry out the instructions of God. Uma sifunda umlando siyathola ukuthi uEli wayengumpristi omkhulu mhlawumbe na engumehluleli. And if we read history, we find that Eli was also was a great priest, possibly one of the judges. Ngalokho ke kwakubheke ukuthi namadodana akhe enze njengoyise. And therefore his sons were also expected to fulfill the same duties. Kodwa abantwana bakhe abakazanga ukwenza lokho. But his children did not fulfill the same duties. Ubupriesti bukayise bakuthatha ngokuthi iyinto ebavumela ukuthi benze noma isiphi isono uNkulunkulu engabajezisi. They thought that because their father was a priest, therefore since they also are within the house of priesthood, they could just do any transgression and God would not punish them. Lobu ubukhulu bukayise kokuba umpriest omkhulu bakwenza ukuthi betholakale belala namantombazana endaweni kaNkulunkulu bengenendaba ngoba bazi ukuthi bazalwa umpriest omkhulu. And because their father was a high priest, they just thought that they could sleep with maidens within the house of God and nothing would be done to them. Bakwenza lokho balala namantombazana endaweni kaNkulunkulu benza yonke into embi benganandaba ukuthi bazalwa ngumpriest omkhulu kaNkulunkulu. And they would copulate with these maidens or girls and do other bad things, transgressions, and they would not care that their father was appointed as the high priest of God. Bathi ma abantu beyibika lento kumpriest omkhulu wayesebabiza laba abafana bakhe. And when people reported them to their father, the high priest, he summoned them. uSamuel oqala isahluko sesibili verse 25 sizwa uEli ekhuluma lamazwi kaNkulunkulu abantwana bakhe. In the book of 1 Samuel, chapter 2, verse 25, these are the words that are said. Uma umuntu ona kumuntu uNkulunkulu uyamahlulela. Kepha uma umuntu ona kuJehova uyakulanyulelwa ngubani na. Kodwa awalalelanga izwi likayise uJehova wanquma ukuwabulala. If one person sins against another, God may mediate for the offender, but if anyone sins against Yahweh, who will intercede for them? His sons, however, did not listen to their father's rebuke, for it was Yahweh's will to put them to death. Na ngempela abazange bamlalela uyise. And indeed they did not they did not listen to their father's rebuke. USamuel oqala isahluko 2 verse 30 uNkulunkulu ukhuluma lamazwi. In the book of Samuel, the first book of Samuel, chapter 2, verses 30, these are the words that are spoken by. Ngalokho uJehova uNkulunkulu kaIsrael uthi ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo yohamba phambi kwami kuze kube phakathi. Kepha manje uJehova uthi makube kude nami ngokuba abangidumisayo ngiyakubadumisa abangedelelayo bayakweyiswa. Therefore Yahweh, the God of Israel, declares, I promised that the members of your family would minister before me forever. But now Yahweh declares, far be it from me, those who honor me I will honor, but those who despise me will be disdained.
Nangambela abazange laba abantwana bephinde belandele lento lesi siphiwo noma aba esasinikezwe uyise sokuba bebe abapriest. And indeed, these children no longer were blessed with the gift of priesthood. uNkulunkulu wakhetha uSamuel ukuthi kube uyena ohola abantwana bakwaIsrael ebe umehluleli. And God then chose Samuel to lead the children of Israel and become one of the judges. Kodwa uthema ngabe uSamuel esengumhluleli naye abantwana bakhe benza into efanayo. But when Samuel became a judge, his children also did the same thing. Baba behluleli benza yonke into bekwazisa abantu benza yonke nje corruption kodwa bengabehluleli. Abakwenza lokho okwakwenziwa uyise umprofeti uSamuel. Though they were judges, they would do all sorts of different transgressions, inclusively speaking about taking bribes from the people, and they did not carry up themselves in accordance to the principles of priesthood. Ngenkathi abantu bebona indlela abantwana bakaSamuel ababe baphethe ngayo base beyocela kuNkulunkulu ukuthi bacela ukuthi manje bebe nenkosi yasemhlabeni njengawo wonke amanye amakhosi. And when people witnessed this type of corruption, they then went before God and asked that they also have a king just like other nations do. Noma uNkulunkulu engayithandanga lento kodwa wabanika inkosi uSaul. Although God was not in favor of their request, but he gave to them King Saul. Kodwa nayo ayizange ayiphatha kahle. But he also did not behave properly. Yenza izinto engasile yaqala manje naye ya consulta consulta izangoma. He also did many wrong things, inclusively speaking of consulting mediums. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu wakuthatha ubukhosi kuSawuli wakunikeza uDavid. And in that way he took away the kingship of Saul and gave it to David. No David akuhambanga kahle noma waye inkosi emesaba uNkulunkulu kodwa wenza esinye isono uNkulunkulu esingaphathanga kahle. Though David was a king who revered Yahweh, he also had sins. There is one particular sin that he did which God did not particularly like. Wabulala umuntu wathatha umfazi wakhe. He killed somebody just so that he could have his wife. Lo nkosikazi wazala inkosi uSolomon. And this woman gave birth to the King Solomon. No Solomon wangayiphatha kahle. And Solomon also did not carry himself out properly. Ubukhosi bakwaIsrael baphela emva kwaSolomon. And the kingdom of Israel ended after the King Solomon. Kwahlukana kabili. And it was divided into two. Lokhu kwaIsrael ngenxa yokuthi bamhlubuka kakhulu uNkulunkulu bahlaselwa ezinye izizwe zabanqoba. And because the Israelites had transgressed greatly against God, other nations attacked them and they were conquered. Laba bakwaJuda bake baphila isikhathi eside lombuso waphila isikhathi eside kodwa nawo wagcina unqotshiwe. And to the house of Judah, their kingdom existed for quite some time, but they were eventually conquered as well. Lo mlando ngiwulanda ngoba umlando wakithi. I am narrating this history to you because it is our history. Lo mlando umlando wokhokho bethu nokuthi uJehova uyaye enze njani uma abantu bemhlubuka. It is the history of our God, and it narrates to us what God does to a nation that practices apostasy against him. Manje nake umlando uyaye uziphinde njengoba niubona kulokhu uyiphinda. And it happens that history repeats itself as you have witnessed it repeating itself.
nalapha kithi lo mlando wakwa-Israel uyayiphinda. And it has happened to us as well that the history of Israel has repeated itself. uNkulunkulu lapha wakhetha Ushembe. Amongst us, God chose Ushembe. Kodwa kuhambe kwahamba abantwana bakwaShembe abayenza lento uNkulunkulu owayekhethela Ushembe. But it eventually happened that the children of Ushembe went astray and did not do what God had chosen Ushembe to do. Ngakho le nabantwana bakwaShembe. I grew up with the children of the Ushembe family. Ngelinye ilanga ngangihleli nomunye umfana wakwaShembe owayemdala kimi. And one day I was sitting, I was in the company of a boy from the Ushembe family who's older than me. Uthi ke lo mfana ngiyadabukela nina Mpanza ngoba nizothi manifa niyokwehlulelwa kodwa thina ngeke sehlulelwe ngoba ezulwini kithi. He said, I feel pity for you, Mpanza, because when you die you are going to face judgment day, but we will not face judgment day because heaven is our home. Uthi ke lo mfana mina Mpanza noma ngenzani anginakwehlulela ngoba ezulwini kithi. He said that if I do anything I will not be judged because heaven is my home. Nangempela ke lo mfana wayenza noma yini oyithandayo la esontweni enza njengabo labantwana baka-Eli. And indeed this lad would do anything that he wished, just as the children of Eli. Ubabe bephume emadokodweni bebone intombi enhle bese beyithatha beyolala nayo noma yiphi intombazana nje mabeyithandile bazoyithatha beyolala nayo. They would go out to the tents and see any maiden, and they would take this maiden to copulate with this maiden. Lokho kwakukudlwengula. That was rape. Kodwa ayikho intombazana eyayingase isho ukuthi umfana wakwaShembe ungidlwengule. But there was no girl amongst them who would say that, who would come out to say that the boy from the Ushembe family has raped me. NamaNazaretha ayokuthatha sengathi kuyilungelo labo ukuthi badlwengule noma benze yini noma bayithandayo. And the Nazarites thought that it was their right as the children of the Ushembe family to rape and do anything which they wanted. Lo mfana wayehlakaniphile futhi efundile. This boy was intelligent and he was educated. Wathola umsebenzi omuhle kwenye ifirm. And he was employed in one of the firms. He had a good job in one of the firms. Kodwa ngokuhamba kababa ilanga emhlabeni waye ukusebenza lapho wayesethi usiyothatha ihlalo soba umholi waleli bandla. And after the passing away of Ushembe II, he resigned from work and said that he is now going to take on the leadership of the congregation. Ngeshwa noma ngenhlanhla akazange wakwazi ukuba ebe umholi njengoba nazothi kwagcina kuba abanyanga ezulu omholi. Unfortunately, he did not become the leader of the church. It was Ushembe III, as you know, who became the leader. Kodwa wasondela kakhulu kubaba inyanga ezulu kwaba sengathi umuntu othanda ukukholwa nokholwa ukuthi ubaba inyanga ezulu umholi kodwa kwangenjani. And he became very fond of Ushembe III, and he disguised himself as someone who loved the faith system, was faithful to God, but it was not so. Lokho kusondela kubaba inyanga ezulu wayegaqele isikhundla sokuba umholi waleli bandla. He only became fond of Ushembe III because he wanted to be the leader of the church. Kodwa uthe nobaba inyanga ezulu mayihamba emhlabeni wangaba uyena umholi waleli bandla. But when Ushembe III also passed away, he was not appointed as the leader of the church. Ngelinye ilanga wangibizela emzini kadade wabo ezokhuluma nami. And one day he called me to his sister's house to speak to me.
wathi impanza wakuvumelana ukuthi amaNazaretha engangikhethi ukuthi ngibe umholi ngoba ubaba inyanga ezulu wakhuluma ukhona ukuthi mina umholi waleli bandla. And he said to me, Mpanza, why did you allow the Nazarites not to choose me or appoint me as their leader? For Ushembe III spoke in your presence that I should be the leader of this congregation. Kodwa kuseqinisweni ubaba inyanga ezulu wayengakaze ikhuluma leyo nto, angazi wayithatha. But in reality, Ushembe III had never spoken that. I do not know where he got that from. Angizange ngamphikisa, angizange ngamvumela, ngavele ngathula. I did not argue against what he was saying, and I did not concur with it. I just kept quiet. Kodwa wayeseqhubeka ethi mina ngizoba uyelo umholi waleli bandla, ngeke ngize ngife ngazange ngaba umholi waleli bandla ngoba ubaba ilanga ufikile wangitshela kanjalo. And he said that he said that I will become the leader of this church. I will not die without being one of the leaders of this church. For Ushembe II has come to me and he told me so. Ngase ngilinda ke ngombheka kuba ebe umholi waleli bandla ngoba kusho ubaba ilanga. Kodwa waguga phambi kwami waze wafa engazange waba umholi waleli bandla. And I waited in expectation for him to become one of the leaders of this congregation, but he became old and eventually passed on without leading this congregation. Kukhona futhi omunye engangisondelene naye futhi njengayilo. And there was one other which I was close to, just like this one. Ngelinye ilanga ngangihamba naye emotini. Waba nesixakaxaka nomfundisi omunye wabafundisi ngingazi ukuthi kanjani. And I was with him in his car one day, and he had quarreled with one of the priests, and I do not know how that came about. Wayesethi kufanele ukuthi lo mfundisi esuswe. And he said that this priest should be removed from priesthood. Cha, uthi ke lo mfana lo mfundisi ume endleleni yami ngakho kufanele ukuthi ngimsuse. And he said this priest is standing before my way on my path, and so therefore he should be removed. Ngithi mina uchaza ukuthini mawuthi ume endleleni yakho kufanele ukuthi esuswe. And I asked him, what do you mean when you say that he is standing on your way and that he should be removed? Wathi lo mfana mina umuntu uma emi endleleni yami ngiyamsusa. And he said to me that whenever someone is standing on my way, I remove that person. Kwase kuyangicacela ukuthi usho ukuthi akabulawe. And it became clear to me that what he meant is that he should be assassinated. Ngaphatheka kabi kakhulu. And I was displeased by this. Kwatholakala ukuthi asatholani kulento eyikhulumayo. And it was found that we did not have neutral grounds on what he was saying. Ngokucabanga kwami lo mfana wayehlakaniphile futhi efundile ngicabanga ukuthi nami kuke kungifikele ukuthi ngaba umholi waleli bandla. In accordance to my thinking, this lad was intelligent, and it would come to my mind that he should become one of the leaders of this congregation. Kodwa into engayibuza ngathi mina hawu lo muntu ufuna ukuba umholi waleli bandla kodwa futhi engibulale. And it surprised me that this person wants to be a leader of this congregation, but at the same time he is an assassin. Lento ngiyikhuluma ngoba cishe ukuthi sekuyimi ngedwa engimdala kuleli bandla lamaNazaretha lonke ibina kwabantu bakwaShembe. I speak this because I am one of the elders of this congregation who is left, even within the house of the Ushembe family. Ubaba inyanga ezulu wangibiza wathi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu ukweza kimi. And Ushembe III called me and said that the rise and fall of this church, God would question me about it. Namhlanje na uNkulunkulu uthume ingilosi ukuthi izohlala nami ingitshele izinto ejulile abantu abangazazi ngaleli bandla.
And today God has sent to me an angel to live with me so that she can tell me matters that are intricate about this faith system. Manje na ke kufanele ukuthi izinto ezithize ngizifundisa abantu kakhulukazi abantwana bakwaShembe abakhulayo kanye namanazareta akhulayo ukuthi ingozi yokuba seduze kwaNkulunkulu iqala kuphi igcinephi. Therefore it is befitting that I should tell the children of the Shembe family about the dangers of being near to God as to where it begins and where it stops. Kujwayelekile ukuthi abantu uma ngabe beba abantu abangaphansi kokhosi bese nje becabanga kuphela ukuthi babekwe uNkulunkulu ukuthi bebe ngamakhosi. It is common that when people are under a royal household, they think that they are just appointed by God to be within the royal family. Noma bekhuluma bayabesho ukuthi njengoba singamakhosi nje sabe kwaNkulunkulu. And even when they speak, they say that as we are royal blood, we were appointed by God. Bonke bakusho lokho. And they all say that. Ngibe i-director emnyangweni wamakhosi cishe iminyaka eyishumi. I was the director of traditional affairs for about 10 years. Lezi zinto ngizibonile zenzeka kumakhosi amaningi. And I witnessed this happen amongst many chiefs. And bekuyimi ebengixazulula inkinga zembango yamakhosi. And I would be the one who had to solve their problems when they were fighting over chieftaincy. Lento eyenzeka emndenini wakwaShembe ayihlukile kulento eyayenzeka emakhosi. And what is happening within the household of the Shembe family is no different to what happens within the chiefs. Ukuthi abantu bazi ukuthi babekwe uNkulunkulu. That people know that they have been appointed by God. Kodwa uma becabanga ukuthi babekwe uNkulunkulu becabange nje ukuthi uNkulunkulu ubabeke ukuthi bebe bakhulu bese kuphela lapho. And in their knowledge that they have been appointed by God, they just think that they have been appointed to be great, and that is the end of it. Ikhona ebukhosini ngaso sonke isikhathi uthola abantu bekubanga ubukhosi ngoba into abayicabangayo ukukhulu nokuhlonishwa nokukhulekelwa. And that is why you will always find that there are fights over who should be the chief. For all they think is that being a chief is to be praised and to be great. Uphiwe imali. And that you should be given money. Kanjalo nasemndenini wakwaShembe abantu bakwaShembe bazi ukuthi njengoba uShembe waye umprofeti kaNkulunkulu bangabasezulwini bona. Likewise within the family of Shembe, they think that because Shembe was a prophet of God, they are divine beings. And njengoba bengabasezulwini bona asikho isono abangabalelwa sona. And since they are heavenly beings, there is no sin or transgression that they may be held to account for. Lento ngenkathi lo mfana eyisho yangiphatha kabi ngoba ngangimthatha njengomuntu ohlakaniphile kodwa lokhu ukukhuluma kwakutshengisa ukuthi lo islima lesesiphambi kwami. I was displeased by what this boy had said, for I had taken him as somebody who is intelligent, but it became clear that the person standing before me is a fool. Ngoba uLucifer waye second in charge ezulwini. For Lucifer was second in charge in heaven. Kodwa waxoshwa uNkulunkulu uma engasayiphethe kahle. But he was chased out of heaven by God when he started misbehaving. Kwakuneyingilosi ezulwini. There were angels in heaven. Nazo zaxoshwa uma engasayiphathi kahle. And they were chased away as well when they started to misbehave. Angazi ke ukuthi umuntu ma ela emhlabeni eqhosha ngokuthi yena engayiphatha noma kanjani ngoba isona sibekwa kuyo ukuthi kuma kanjani uma uLucifer wabekwa isono waxoshwa.
I do not know how a person would come to the conclusion that they could misbehave whilst they are here on earth and not be held accountable. For Lucifer misbehaved and he was chased out of heaven. Lento iyababusa kakhulu abantwana bakwa Ushembe manje kodwa isibalimazile. And this is a dominant type of thinking within the children of Ushembe, but along the way it has distracted them. Ngoba okokuqala inkinga yabo okokuqala mhlawumbe abayifundiswa ngonina nangamaNazaretha ukuthi bangabasezulwini. Because one of their chief problems is that whether they were taught by their mothers or the Nazarites is that they are heavenly beings. And amaNazaretha abatshela lokho ngoba ngikhulele ebandleni lamaNazaretha. AmaNazaretha abatshela lokho. And the Nazarites tell them, I grew up within this faith system. The Nazarites do tell them that. And bekhule bebazi lokho. And they grow up with such thinking. Omunye wakwaShembe futhi wayeseduze kwami wathi kwathiwa emva kwababamkhulu kovela inyanga nelanga. One of them was also close to me from the Shembe family, who said that after the prophet Ushembe would appear Shembe the second and the third. And emva kwababa inyanga bese kuvela inkanyezi. And after both Shembe the second and the third, stars would appear. Wayesethi ke thina ke sizinkanyezi. And then he said that they were stars. Wayesethi uyayibona inkanyezi ningangakanani ezulwini. And he said that can you see how many stars there are in the firmament? Uthi ke thina ke sizinkanyezi. And he said that they were the stars. Now lokhu kucabanga ngakuthula ngakubona ukuthi lo ngeshwa lomfana wahamba emhlabeni yena engakakhuli kakhulu. Kodwa abantwana bakwaShembe lengqondo ukuthi bazi inkanyezi ibabusa bonke. And I observed this type of thinking, and it is indeed the fact that all the children from the Ushembe family think that they are stars. Ikhona njena usuthola sekunoShembe abaningi ngoba nalowo uthi nginkanyezi nalowo ethi nginkanyezi nalowo ethi nginkanyezi. And that is why you find that there are so many Shembes. For each and every one of them says that, oh, I am a star. And this one also says that they are a star. Ngingwasezulwini nami ngingwasezulwini nami ngingwasezulwini. I am a heavenly being, and the other one will also claim that he's a heavenly being. Ngingumholi waleli bandla lamaNazaretha nami ngingumholi waleli bandla lamaNazaretha nami ngingumholi waleli bandla lamaNazaretha. Bonke bakhula ngaleyo ngqondo. I am a leader of the Nazarites congregation, and the other one will also think the same, and they all grow up with that type of thinking dominating their minds. Ngisho abamantombazana bakhula ngaleyo ngqondo ikhona bethi mabegana iningi labo behluleke ukugana bebuyele emuva ngoba bathe bekhula babazi ukuthi bangamakhosi futhi bephathwa kanjalo. And it happens even within those who are girls, and even if they get married, they divorce, for they are unable to carry out the principles of marriage in the thinking that they are kings. Kodwa lento lengqondo ephethe abantu bakwaShembe isisitha kubo ngoba siyabahlupha kakhulu abazi ukuthi manje bazoyiqeda kanjani. But such a mentality which dominates their mind has now become an enemy to them, and they do not know how to conquer this. Njengoba ngisho ngithi lezi zinto kufanele ngiyikhuluma ngayibuza engilosini ukuthi kwenziwa yini ukuthi abantwana bakababa ilanga nje abantwana bakwaShembe nje bonke behlupheke kangaka kodwa benomholi ekwenza ukuthi amaNazaretha engahlupheki. And it is befitting that I should speak of such things, for I inquired from the angel that how does it become that the children who are from the Ushembe family are so poor, but the spiritual leader of the Nazarite church is able to make the followers of this faith to not become poor. Yathi ingilosi
noma kukhona okunye kodwa okukhulu kakhulu ukuthi umndeni wakwaShembe awazi ukuthi uShembe ubani. And the angel said that though there are many other factors, but the chief factor is that the family of the Shembe family do not understand who Shembe is. Bathi noma beya kuShembe baya nje kuShembe njoba beya kuyise noma kuyisemkhulu abaqondi ukuthi lo muntu wehluke kangakanani kubo. And even if they go to Shembe, they go to Shembe as their mortal father or their mortal forefather, not understanding the divine nature of Shembe. Yathi ngilosi noma bekhuluma naye engasekho emhlabeni bashisa impepho kuba sengathi bakhuluma nje loyisomkhulu abazi ukuthi uShembe into enjani yikho ke lokho kubanga ukuthi behlupheke kangaka. And though Shembe is no more here on earth in flesh, when they speak to him, they burn incense as if they are speaking to their ancestors, and that is one of the causes of them being so poor. Yathi abantu abaningi bakwaShembe abakholiwe ngoba bazi ukuthi lento yamaNazaretha yalethelwa bona bangamakhosi. And many people, and the angel said, many people from the Shembe family are not faithful believers, for they are in the thinking that this faith was brought for them and that they are royal blood. Kodwa lesi simo kufanele sikhulume ngaso ngoba kunabantwana bakwaShembe abakhulayo okufanele beyazi ukuthi inkinga abanayo isukaphi. But it is befitting that we should speak about this, for there are many children of the Shembe family who are growing up and they do not know how these problems came about. Abaqondi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ubaba mkhulu engabasizi osizini lwabo nobaba ilanga engabasizi osizini lwabo. Abaqondi ukuthi leyo nto yenziwe yini. They do not understand how it comes about that the prophet and Shembe II would not help them out of their poverty. Abaqondi ukuthi lento yenziwe amaNazaretha, abaqondi ukuthi lento yenziwe ngonina. They do not understand that this is as a result of the Nazarites and their mothers. Kunomntwana wami ozalwa kwaShembe weza kimi wathi mkhulu ngibona ukuthi kufanele ukuthi ngisiyeke lesi sibongo sakwaShembe ngibuyele ekhaya komama. One of my grandchildren is from the Shembe family, and he came to me and said, "Grandfather, I think that I should disown this Shembe surname and go back to my maternal surname." Ngathi mina yini inkinga yakho yini? And I asked him what was his problem. Wathi ngalesi sibongo angikwazi ukuthola umsebenzi. And he said that because of my paternal surname, I'm unable to be employed. Ngoba uma ngeke ngathi ngakwaShembe njena abantu bavele bethi obehleke bethi kompeni thini ngoNkulunkulu anifuni ukusebenza. And whenever I apply for jobs and people realize my paternal surname is Shembe, they just laugh and say that, oh, you say that you are God's and you do not want to work. Uthi ke nomsebenzi bese ngiyawuluza. And that is how I lose jobs. Ngiluze umsebenzi ngisibongo. I lose jobs because of my surname. Bathi abantu asifuni ukusebenza sithi singoNkulunkulu. People say that we do not want to work as we claim to be gods. Manje ke ngicabanga ukuthi mangabhotsisi bane abantwana bakwaShembe impela ke ebabethi bafuna ukuthi lesi sibongo besiyeke ngoba siyabahlupha. And I think that there are about 4 children from the Shembe family who have said that they want to disown the surname for it is giving them problems. And vele siyabahlupha. And it is indeed problematic to them. Ngihlalile nabantwana bakwaShembe abaningi ngiseduze nabo angaze ngibabona abantu abahlupheka njengabantwana bakwaShembe. I have shared company with the children of the Shembe family, and many have been close to me, but I've never seen a children that are more poverty stricken than them.
noma ngabe bethi bacela indaba ayitholi bona. And even if they ask for something, they do not get it. Ngisho ukufa kuba ukufa ongakwazi ukuthi lokhu kufa kuqhamukapi masekunje. And whenever death strikes them, it is a death that you cannot even understand. Uxakeke ukuthi lento yenzeka kanjani uma usondele nabo uphatheke kabi kakhulu ukuthi lento yenzeka kanjani ngoba ayifanele ukwenzeka kubantu abanje. And you become confused and sad that such a thing should not occur amongst them. Kodwa bese ngikhumbula ukuthi bakusho phambi kwami ukuthi bona ababalelwa isono. And then I remember that they said it before me that they are not held accountable for any sins. Noma bengenzani And ababalelwa isono ngeke behlulelwe ngoba bangabasezulwini. and whatever it is that they may do, they are not held to account for any sin, for they are heavenly beings. Laba abantwana babesho kanjena iningi laba basekho emhlabeni kodwa sekwinzalo yabo esele kodwa lolu usizi seluphezulu kwabo. And many of them who claimed these titles are no longer alive, but it is their progeny who are suffering this curse. Futhi uyabona ukuthi kuseno usizi olusazo lokuqhubeka ngoba lemfundiso onkolo wrong iyaqhubeka kakhulu. And you realize that such problems are going to continue for a long time, for this misteaching is still continuing. Lokhu ukuthi bethi bonke bangabaholi baleli bandla into ebabusa bonke. And saying that they are the leaders of this church is something that is dominant amongst all of them. Ngama imazi hamba kugcine kunezimpi zombango ukuthi nalo ethi ngiyinkosi. And it is evident that it will eventually happen that there will be battles amongst them, and each and every one of them will be claiming to be a king. Uma ngabe ufuna ukuthi lo muntu lobu bukhosi busho ukuthini, kuyena kusho ukuthi njena angihlale phambi kwabantu ngikhulekelwe ngiphiwe imali ngibe isicebi. Ilokho ubukhosi basezulwini abakwaziyo. And when you inquire as to what this royalty means to them, it just means that they should sit before the people, be throned, and that they should be worshipped and money should be given to them. So umuntu khona uba uNkulunkulu ngoba enayo yonke into, enabalandeli abaningi, enezimoto eziningi, enezindlu eziningi, uNkulunkulu. And to them a person becomes a god because of the great numbers in followers and having great cars and great houses. Ngelinye ilanga ingilosi ithi kimi kwenzeka iphutha ukuthi emva kwababamkhulu umndeni kaShembe ubizwe ngokuthi ungwakwaShembe. Kwafanele bebizwe ukuthi abangabakwanhlanzi. One day the angel said to me that it was a mistake that after the prophet his progeny was given the surname Shembe, they should have been called Danhlanzis. Ngoba uShembe akusiyona lento bona abayiyona. Because Shembe is not in the same nature as they are. Ushembe ngigama lomuntu wasezulwini. The name Shembe is the name of a divine being. Kodwa manje ngoba lehlela kubabamkhulu kwasekuba inzalo yabo sekuyibona oShembe. But because their forefather was known as Shembe, they also think that they are now Shembe. Manje lokhu ukuthi beyibize ngoShembe simply because ubabamkhulu waye uShembe kubalethela amabhadi kunokuthi kubalethele inhlanhla. Now this thing of referring to themselves as Shembe merely because the prophet was Shembe is only creating bad luck for them instead of fortune. Ithi ingilosi kimi uma umuntu ekubuza ukuthi ulandela muphi uShembe ubothi ulandela lo Shembe
owafika kubaba mkhulu wathi wena ungushembe ngoba kuwe kuhlala mina shembe. And the angel said to me that if a person comes to you and asks you which Shembe are you following, you should tell that person that I follow the Shembe who came to the prophet and said that you are Shembe, for in you lives me, the heavenly Shembe. Kwenzeka kanjalo kubaba mkhulu ngenkathi eqala kuba umprofeti uthi kwafika umuntu kuye ngenkathi emkhipha kumakhosikazi akhe wathi wena ungishembe ngoba kuwe kuhlala mina shembe. And that is what happened to the prophet. This divine being came to him and said to him that you are Shembe, for in you lives me, the divine Shembe. Lokhu khuluma nalokhu kuqonda kuyinto ejule kabi kumuntu wasemhlabeni uthi eyiqonda ukuthi isho ukuthini. This type of talk and this type of understanding is a very intricate matter that it might just be understood by someone who is immortal. Ithi-ke inglosi laba abantu akusibona oshembe kodwa laba abantu babe ngoshembe ngoba babe inzalo kababa mkhulu. Ushembe munye ilo owafike wahlala kubaba mkhulu. These people are not Shembes. They are just merely Shembes, for they are the progeny of the prophet. But there is one Shembe, and that is the spiritual Shembe that lived within the prophet. Ushembe ilo owathi kumprofeti wena ungushembe ngoba kuwe kuhlala mina shembe. Shembe is the divine being who said to the prophet, you are Shembe, for in you lives me, the divine Shembe. Ithi-ke inglosi uma umuntu ekubuza ubomtshela ukuthi ulandela lo shembe owafike wahlala kubaba mkhulu. And the angel said that if a person asks of you or inquires of you, you must tell them that you follow that Shembe. Laba abathi bangoshembe abasibona oshembe okuseqinisweni kufanele ukuthi bathi bangonhlanzi hayi shembe ngoba ushembe ngenye into. And these ones who claim to be Shembes are not. In reality, they should be known as the people of Ongcwele, for Shembe is something else. Ushembe umoya wasezulwini. Shembe is a spiritual being from heaven. Ushembe umoya oyingcwele. Shembe is the Holy Spirit. Ubaba ilanga uma ekhuluma ngomuntu okholiwe ukhuluma ngomuntu okungene kuye umoya kaShembe. When Shembe II speaks about someone who is a believer and faithful to God, he is speaking about someone who has the spiritual Shembe. Washo njalo kumama wami. And that is what he said to my mother. Wathi lo mntwana uyozala kubantwana yobazala uyozala umntwana oyothenga uyena kwaShembe ngesibongo kodwa ebe nomoya kaShembe. He said that this child will give birth to a child whom amongst children who will though not being of the Shembe family will have the spirit of Shembe. Angazi noma nginawo umoya kaShembe kodwa ukuthi nginawo umoya kaShembe noma anginawo umoya kaShembe abasezulwini abakwaziyo lokho. And I do not know whether I have the spirit of Shembe, but whether I have it or not, that is known by the heavenly beings. Ubaba ilanga wathi umuntu noma engaba mncane noma engaba inkosikazi kodwa uma enomoya kaShembe nimenze ebe umfundisi ngoba unomoya kaShembe. And Shembe II said that whether someone is young or it is a woman, if you see that they have the spirit of Shembe with them, you must appoint them as a priest, for they are with the spirit of Shembe. Kodwa lento amaNazaretha akayikhulumi leyo umoya kaShembe. Bona bathi umuntu mayengwakaShembe ngesibongo uNkulunkulu. But the Nazarites do not speak about this. What they say is that if a person is from the Shembe family, because of their surname, then they are God. Lesi sihlabelelo ekade ngisihlabelela saqanjwa ubaba mkhulu.
The hymn that we sang earlier on was composed by the prophet. Ithi ke ingilosi lesi sihlamelelo ubaba mkhulu wayetshela amaKristu ayelwa nayo ukuthi lento ebeniyihleka nithi izophela ayingeke izephela. And the angel said that the prophet was telling the Christians of the time that what you are sarcastically laughing at and have thought that it will come to a fall, it will not end. Ithi ke ingilosi kodwa thina asihlabelelele amaKristu sihlabelele amaNazaretha ngoba iwona abebhejile ukuthi leli bandla liyaphela. And the angel said that, but we do not sing it to the Christians, but we sing it to the Nazarites, for they are the ones who had saw that this will come to an end. Abazange bakufihla lokho. And they did not hide that. Basinikeza inyanga ezisithupha bathi in 6 months lento izobe iphelile. They gave us 6. They said that within 6 months this would be no more. Basho yonke into bengithuka. And they uttered many other things, and they swore at me. Kuzo zonke izinto ezenziwa amaNazaretha bethuka leli bandla angikhohlwa into eyenziwa nguGonondo owayibhala kwiFacebook. And within many other things that were said as insults or held as insults to this congregation, I do not forget particularly what Gonondo wrote on Facebook. Ngaleso sikhathi kwakunememethi eyatholakala elwandle ifile isibolile kodwa kuyimemethi. And at the time there was a mermaid that was being shown who was found at the sea and was decaying. Then le memethi wayese uGonondo eyikhipha esethi le memethi uhlalele. And then he had shown this mermaid and said that was the angel Hlalele. Then kwenziwa uyihlaya elikhulu ngohlaleleni osebola. And then they started mocking the angel Hlalele who they were saying that she's coming to a decay. Angaze ngimbone uhlaleleni ephatheke kabi ngento ababeyisho kuye angaze ngimbone ephatheke kabi. I had never seen the angel Hlalele displeased by something that they had said to her. Kwakubonakala ukuthi umuntu wasemandulo ohlangane nezinto eziningi kusukela emandulo. It could be seen that this was an ancient person who has come across many things in her lifetime. Kodwa wayephatheka kabi uma ethola izinto ezisho kimi ekuthuka khona mina. Leyo nto emphatha kabi namanje imphatha kabi. But she was displeased whenever someone would insult me, and that is still the case. Ayikho into unkosazana oyibhekile ngaphezulu kwami. There is nothing that the angel pays attention to more than me. Ayikho into unkosazana oyifisela into enhle ngaphezulu kwethu sobabili nomkhokho. And there is nothing or nobody else there's nothing or nobody else that she wishes good things for more than myself and the chief counselor. Lo muzi enginawo ngawufunelwa ingilosi. And the house that I live in today it is the angel that found it for me. Kukhona nengubo enginazo engayifunelwa ingilosi. And there are many other clothes that I have which the angel went out to look for. Angigqoki mina umjiva ongazange wakhethwa ingilosi yasho yona ukuthi awuthunge kanjani. Awukho noyodwa nje. And there is no priestly garment that I wear that has not been chosen by the angel, and that the angel has not instructed as to what the design should be like. Umbhede engilala kuwo wakhethwa ingilosi. The bed that I sleep on was chosen by the angel. Yasitshela ukuthi asihambe siye kwaBhezi sathi siyakhona sambona sekhona. She told us that we should go to a furniture shop which was known as Bez, and when we arrived there, we found her there. Phambi kwethu wakhuluma nentombazana edayisa khona ukuthi ufuna lo mbhede.
And she spoke right in front of us with a woman who was working there and told her that she wanted that specific bed. Even i-lounge engihlala kuyo ngayikhethelwa unkosazana. Even the lounge, which the furniture in my lounge that I have, I was chosen for by the angel. Wathi asikwazi ukuthi sihlale kwi-lounge eshibhile, asikwazi ukuthi silale embhedeni oshibhile. And she said that we could not own lounge furniture that was cheap or sleep on a bed that was a cheap bed. Ngisho ibuko khona ezinye ibuko umkhokheli wayesekhethe ibuko kwaMofet wafika wayibuyisa emuva wakhipha ibuko eziwu-5,000 rand. Even the spectacles that are worn by the chief counselor were chosen by the angel. Sathi samangele ukuthi sizoyithatha leyo mali kwathi i-deposit yaphenduka yaba i-balance. And whilst we were still confused as to where we would get that money, the money in which we deposited when we went there to inquire, that money now had become the balance. Kodwa njengoba ngishilo ngesonto elidlule ezulwini kwalethwa lapha kithi umuntu ohlakaniphe kakhulu. But as I had said last week, that in heaven they sent to us a being that is very prudent. Uhlaleleni is my mentor ngayo yonke into. The angel Hlaleleni is a mentor to me in all matters. Uthi kimi uhlaleleni into okufanele uyazi ukuthi angeke uNkulunkulu ekuthande engafuni ukuthi wena umenzele into ethize. And the angel said that it will not be possible for God to just love you without him requiring of you to perform a certain task. Ibani ngaphula abantu emhlabeni uNkulunkulu angeke vele ekhethe wena nje ukuthanda. And there are so many people here on earth, it wouldn't be that God would just choose you randomly. Kodwa uNkulunkulu uma ubona ekuthanda usuke ekuthanda ngoba efuna ukuthi umenzele into ethize. But if you see that God loves you, it is because God wants you to do something for him. Ngakho ke njengalomfana wakwaShembe kwakungangikhoshisa ukuthi ngihlala nengilosi, kungikhoshise ukuthi yonke into engiyenzelwe ngiyenzelwa ingilosi, ngiyenzelwa umuntu wasezulwini. Therefore, just like this lad from the Ushembe family, I could have easily boasted and said that I live with the angel and that everything that is done for me is done by an angel, a divine being. Kodwa ngiyazi ukuthi ingilosi izezulwini hayi ngoba ingithanda noma ngoba ezulwini ngithanda, kodwa izela emhlabeni ukuthi izongisebenzisa. But I know that the angel has been sent from heaven not because she loves me or because I am loved in heaven, but so that I could be tasked. Lokhu kwasuka ngo-2010 ngiqala leli bandla akaze kube khona nelilodwa isabatha lapha engashumayeli khona from 2010 namhlanje baku-2021 angikaze not even one Saturday lapha engake ngangama khona phakathi kwenu ngangashumayela. And since the year 2010 it has not even happened once that I would come before you during a Shabbat and not preach to you. Ngisho ngigula kodwa ngesabatha kuye kube khona indlela okufanele ngiyiqinise ngayo ngize phambi kwenu ngishumayela. And even if I'm sick, I've got to come before you and strengthen myself so that I can preach to you. Noma ngazi ukuthi ngizoshumayela ngithini, ngiyahamba ngiye ngaphambi koba ngize kini ngiye esiguqweni ngiyocela uShembe ukuthi engitshele ukuthi ngishumayele ngithini. And even if I do not know what to preach to you, I go before Ushembe and pray at the altar that he instructs me as to what I should tell you. So kusukela ngo-2010 ngabala ukuthi mangakanani ama-weekend from 2010 njengoba ku-2021 njena
zonke insuku makushaya isabatha ngiza lapha ngishumayele angaze nginikeze umuntu ngalesikhathi ukuthi shumayela angazi ukuthi ngizothini. And you can count how many Saturdays or Shabbats there have been from the year 2010 up until this current day that I've always came before you and preached. I have never appointed somebody else to preach and said that I do not know what to say to the people. Esikhathini esiningi ngisho phakathi nensuku mangashumayelanga ngeweekend ngiyabhala ngisoke ku Facebook ngishumayela. And many a times, even during the weekdays, I write and preach on Facebook. Noma ngabe kushumayela abafundisi nabantu indaba ngaphambi kokuba ye ku Facebook ngiyayithatha le ndaba ngiyifunde yonke noma ngahlala ubusuku bonke ngiyilungisa ngiyiqondisa ngoba umsebenzi lowo engunikwe ezulwini ukuthi ngiwenze. And even if somebody else has preached amongst you, before something is posted, I peruse it. Even if it takes me the whole night, I peruse it. For that is the task which I have been appointed to carry out. Ngiyahlala kusuka ku-12 kuze kuyoshaya o-4 ekseni ngibhala ngifunda. I can sit from 12 in the noon till 4 o'clock in the morning reading and writing. Ngoba ngiyazi ukuthi ukuthandwa uNkulunkulu ukuba isisebenzi sikaNkulunkulu. Because I know that to be loved by God means to be a servant of God. Kodwa uxake ukuthi kumaNazaretha kulabo abantwana bakwaShembe babethi behleli phambi kwabantu bethi bamenzelana uNkulunkulu. And you are always confused as to amongst these children from the Ushembe family that what do they do for God as they sit before the people. Ngoba njengoba kuye kuthiwa basindisa abantu njena akakho umuntu ongasindisa umuntu ngaphandle kokuthi lo muntu ethwele noma enomuntu uthize. Kodwa nje umuntu okhoniwe akakwazi ukusindisa umuntu. And as it is usually said that they are able to heal people, nobody is able to heal a person unless there are some other dark rituals that they have went through. Senhlale unyaka wonke abantu befa ngapha nangafa bebulawa i-coronavirus. Nina nikaze nibulawa i-coronavirus. It has been now a year that people have been succumbing to the coronavirus all over, but none of you have ever died because of this virus. Kodwa kungaba into wrong ngabe ukuthi kuthiwa mina ngikwazi ukuphilisa abantu ukuba bengabulawa i-coronavirus. But it would be something that is very incorrect if it were to be said that I am able to heal people such that they are not killed by the coronavirus. Ngisho ingilosi engihlele nayo iyaye kuphike ukuthi iyakwazi ukusindisa umuntu. Even the angel that we live with denies it when it is said to her that she is able to heal a person. Ngenkathi kuthiwa ngiholeleli ibandla ngatshelwa emehlweni ukuthi awunawo amandla okuphilisa kodwa amandla okuphilisa ezulwini anikezwe Ushembe. Ngatshelwa ingilosi lokho. And when I was appointed to lead or anointed to lead this congregation, I was told straight in the face that you do not have the power to heal, but it is the spiritual Ushembe who has the power to heal. Yathi uma ngabe kunomuntu odinga ukuphiliswa uyobiza Ushembe ngoba ezulwini kunikezwe Ushembe ukuthi ephilise. And that if there is someone who needs to be healed, you should call on Ushembe, for it is Ushembe who has been appointed in heaven to heal the people. Lo Ushembe lona owathi kubaba mkhulu ngihleli kuwe wena Ushembe ngoba kuwe kuhleli mina. The very same Ushembe that came to the prophet and said to him, you are Ushembe, for in you lives me, the spiritual or divine Ushembe. Kwathiwa kodwa wena unikezwa ukuba ushumayele. But you are mandated to preach. Utshela abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. And tell the people how God is to be worshipped. Utshele abantu ukuthi umprofeti wabafundisane amaNazaretha ngokukhonza uJehova. And tell the people what the prophet taught the people in regards to worshipping Yahweh.
kusukela ngaqala lenkonzo leli bandla angikhulumi ngendaba yokuphilisa ngoba ngikwazi kodwa engikunikiwe nokuthiwa ngikwenze ukuthi nginifundise ukuthi nizongena kanjani ezulwini. And since the formation of this congregation, I've never spoken about the healing of people, for what has been instructed to me is that I should teach you how to enter heaven. Manje ke ayikho into enkulu nokufanele siyikhonze njengoshembe omoya oyingcwele. Amen. Therefore there is nothing greater and nothing else that we should be fond of other than the spiritual shembe. Akakho omnye ushembe munye ushembe omoya oyingcwele. There is no other shembe apart from shembe the Holy Spirit. Uma ulokhuzwa unikwa lomsebenzi lo shembe omoya oyingcwele uyaye ehlele kuwe bese ekusiza ukuthi uqhubeze lenkonzo kodwa ushembe omoya oyingcwele lo uJesu owakhuluma ngaye. And if you are ordained or anointed to do this work which I'm carrying out, you are given the Holy Spirit of Shembe, the very same spirit that Yeshua spoke about. Bengizokhuluma into enkulu nende ngalo shembe omoya oyingcwele kodwa ke isikhathi siyaphela ngoba sinelokshedini ngo2. I would have spoken greatly about the Shembe who is the Holy Spirit, but unfortunately we do not have time since there is going to be load shedding at 2. Kodwa la kuleli bandla asinaye omnye ushembe ngaphandle kwaShembe osezulwini ngaphandle kwaShembe omoya oyingcwele. But amongst us within this congregation, we do not have any other Shembe apart the Shembe who is in heaven, apart the Shembe who is the Holy Spirit. Ilo Shembe uYeshua owasitshela ngaye, ilo moya oyingcwele owathi uYeshua uma ehamba emhlabeni ushiya nawo. And that is the Shembe that Yeshua told about, that is the Holy Spirit that Yeshua told about when he was going to heaven and said that he would leave us with that comforter. Ilo Shembe oyohlala nathi kuze kube ngonaphakade. And that is the Shembe who will be with us until eternity. Kosi asibheke enkosini. uNkulunkulu wasephakameni, uNkulunkulu kaShembe, sibonga umsa wakho nothando lwakho, wena osigcinile ngaleli sabatha lakho namhlanje. Ebanathi Nkosi nangalesikhathi samanje usivikele konke okubi, ukhumbula abantwana bakho bonke abalalele lenkonzo nabakuthandayo. Ngelakho Nkosi igama manje lephathe. Amen.